Masikhulekeni sonke. Babe ngomeni kaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba ngawo lo mzuzu. Siyabonga Nkosi usidinga, siyabonga usilondoloze, siyabonga usihlanganise ngalendlela. Namba abantwana bakho Nkosi abafundela ukusebenzela wena. Ngicela Nkosi ube nabo njengoba kuwusuku lokuhlolwa nokuvivinywa kolwazi asebelutholile kule ngxenye yonyaka. Ngiyacela Nkosi uhlanganise ngiyacela Nkosi ube nabo. Ngiyakubeka ngegama namandla kaJesu Kristu. Sinikela kwena Nkosi wethu. Sinikela kwena Nkosi nabantwana bakho. Yiba nabo ngawo umzuzu ube nathi Nkosi sifike. Sinikela kwena Nkosi yonke imimoya. Ifafazela zakho Nkosi phezu kwalona lona, phezu phakathi kwaleli phakathi kwaleli lokukhonza. Sithi Sathane ungasabela usithathe moya ungcwele weqiniso. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa ukuba sikwazi ukuthi sihlangane namhlanje usuku lokuhlolwa kwezivinyo zenu ukuthi ke nihambe kanjani kuze kube manje. Kusukela kuJuly ke sithatha ingxenye yokugcina kunyaka. Sibone ukuthi kuhamba kanjani. Ukufunda akuxabane nenkolo. Ukufunda kuyisibusiso kuNkulunkulu, ngoba masingahlehla nje sithi ukuba uyanga esikoleni ngabe ulifundela ubani eBhayibheli. So kodwa kunama challenges ezikoleni ke ezingaphandle, ngisakhuluma kweseBhayibheli. Akhona afuna ukuthi uqhubeke nokufunda kuphela ungakwenzi okunye, ngoba vele noma phela usukuhamba khona uSathane usuke khona ekucuphile efuna ukuthi kube khona ukukushayana. So umpostoli Paul engikholwa ukuthi sibaningi sibukela kuye sonke, ikakhulu abaholi, njengoba ningi abaholi noma nifundela ukuba abaholi bakusasa emabandleni.
umpostoli Paul usibonele esihle naye uzasho athi bukelani kimi ngoba mina ngilingisa uKristu. I-attitude okufanele sibe nayo nathi uma sesisebenza emabandleni ukuthi ibandla libukele kuwe ngoba wena ubukela kuKristu ulingisa uKristu. Ikhona ke lento eyilimaza abefundisi. Abefundisi ma eseshaya uSathane engathembekile abese enza izinto ethakabono kanti uyabonwa. Angikhulumi ngoNkulunkulu, uNkulunkulu siyamazi uyakubona. Ake ngenze nje example, ngisuke la ngiye eThekwini, ngithi angaziwe eThekwini nginomuntu wesifazane, ngisho izinto ezenziwa abefundisi. Ukhohlo ukuthi umfundisi uyaziwa kodwa yena akabazi abantu. Mangathi uconduct umngcwabo la, ingcwabeni mhlawumbe abantu abawu200, mhlawumbe bawu20 baziwe, bonke labanye awubazi. Sugijimele kuseThekwini wenza into engafanele. Kuba umfundisi ubanjelwa abanesibende ukuthi ngimphoxe ngimbingelele. Akubingelele. Sawubona umfundisi. Yabona ke uyasokola uhamba nomuntu ohamba naye. Kambe wena ubani ungazelaphi? Angiyena umfundisi uyayiphika. Hayi emngcwabeni othize oshumela kona angikhona. So ngamagama ngizama ukuthi noma ngaba uthandi mawumfundisi uphoqelekile ukuthembeka. Makukuhlula ukuthembeka kuNkulunkulu uthembeka kubantu ungalindolisa ivangeli. Right, bazi ngidluleleni ke lapho ngikhuluma ngokufunda. uPaul wayefundile. eBhayibhelini bachaza oMathewu ukuthi babe ngafundile. Kodwa uPaul wayefundile esikoleni sendoda okuthiwa uGamaliyeli. Ngiyethemba niyamazi abanye abamazi. Ngifuna ukufunda lelo verse bese sikhuluma ngaye kancane ukuze nazi ukuthi ukufunda kusemqoka kangakanani. Izenzo chapter 22. Izenzo chapter 22 siqala kuverse 1 sizodina kuverse 3. Sizodina kuverse 3. Osetholile asifundele. Sibuka nje uGamaliyeli. uGamaliyeli umnikazi wesikole seBhayibheli sangaleso sikhathi. uPaul ulandisa abaJuda ngokuphenduka kwakhe isihloko. Madoda, bazalwane nani bobaba, ngizwani ukuziphendulela kwami phambi kwenu kalokhu. Kwathi bemuzwa ekhuluma kubo ngolimi lwesiHebheru, bathula bathi du. Wayesethi, mina ngiyindoda engumJuda, ngazalwa eThasu laseKilikiya, kodwa ngakhulela kulo muzi, ngafundiswa ngasezinyaweni zikaGamaliyeli ngesineke ngomthetho wawobaba. Ngashisekela uNkulunkulu njengokuba nonke ninjalo namuhla. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. La sibuka uPaul eziphendulela. Mayiqala eziphendulela uyazi-introduce ukuthi ubani uqhamukaphi. Nelanguage ayikhulumayo yabenza abathula bathi du. Uboke uzigeje ukuthi ume kanjani uNkulunkulu okufanele mhlambe mawuye esikoleni yasazi isikole esichaotic. Mawuqala ukuthi uyashumayela esikoleni ngenxa kamoya kaNkulunkulu okuwe kufuna zithule ingane zithi du zingathulisiwe. Ngoba sekukhuluma uNkulunkulu okuwa kukhuluma wena. So kuPaul ke wayenayo leyo ndlela and it's very important ukuzi-introduce uma usendaweni abantu abangakwazi kuyo. Very shortly, hayi ngokuphakama kodwa uzisho ukuthi ubani uqhamukaphi uvelaphi. Bayazi ke abahlale bengilalela ku-YouTube noma kulokhuzana. Wherever I go ngiqala ngizisho ukuthi ngubani ngiqhamukaphi ngangakholwa ngiphenduke nini kwenzakalani. Lokho kwenza ukuthi abantu bakulalele babone ukuthi hayi akafani nomfundisi wangakithi lo. Noma uhluke ngani lo kobani ngoba imvelo yethu siyaqhathanisa. Angikho ke lapho kakhulu ngisekufundeni kaPaul esikoleni sikaGamaliyeli owayaziwa nje besemchazile. Uma sibheka izenzo ke uchapter 5 asizumfunda ngizomxoxa. Abafarisi babebophe abafundi. Mawuyifunda ngesikhathi sakho from verse 34 kuya ku verse 41.
babebophe abafundi bebashaya befuna ukubavalela. uGamaliyeli mawubuka isihloko sakhona sithi seluleko sikaGamaliyeli. uGamaliyeli useyabeluleka uthi kubona ningazihluphi ngalaba bantu, anisubashaya laba bantu. Useyababalela ukuthi kuvele usibanibani, angizokhoda kula kuyo le chapter 5, angifuna ukuthi ngingamosi isikhathi. Kuvele usibanibani wadukisa abantu bamlandela ngenkolo yakhe, kodwa kuthathanga isikhathi wabulawa wafa, yachitheka leyo nkolo yakhe. Number 2, kwavele omunye naye walandelwa ngaze abantu abawu-500 ngekuphazima kweso. Nalaba bayekeni usethi kuGamaliyeli, bonke laba kuchithekile izinto abebezenza ngoba ziveli kuNkulunkulu. Nalaba-ke abapostoli uma kungaveli kuNkulunkulu kuzophela, kodwa uma kuvela kuNkulunkulu kuzoma. Bayekeni laba bantu. So-ke ngizothi izinto zethu azivele kuNkulunkulu. Umsebenzi wethu esiwenzayo noma usuyaphuma usuyasebenza, abanye benza unyaka wesithathu, abanye bazogcina, abanye bazoqhubeka, kodwa yazi ukuthi noma yini oyenzayo akube intando kaNkulunkulu, ngoba mangeyona intando kaNkulunkulu kuzophela, kuzochitheka. So ngaba amagama uGamaliyeli waye umnikazi wesikole osebenzela uNkulunkulu, noma ngabe wayengasindisiwe mhlawumbe angazi ngoba kubalwa lutho ngokusindiswa kwakhe, kodwa uPaul ufunde khona. Eqedeni kwakhe khona wayeseshaya amakholwa ngoba kusho ukuthi imfundiso kaGamaliyeli eyisemthethweni, wayefundisa ngomthetho. So kanti uPaul yena seshaywe ngonyazi, usemelene nalokho kodwa engamelene nokufunda. So ukufunda ukuya ecollege akuyona into yaqala, akuyona into yanamhlanje, into endala. So simbona uPaul ebhala incwadi eziwu-13 eBhayibhelini. Ngani na? Ngokusetshenziswa umoya ongcwele ngoba ufundile. Umoya ongcwele ukufundisa ukusebenzisa kangcono umfundile, ngoba uJesu yasho ukuthi umoya ongcwele uzosikhumbuza lokhu uJesu akukhulumile. Ukukhumbuza kanjani umuntu into ongayazi? So you must have gone through the Bible ukuze uthumile mawushumayela kuvele kuqubuka izinto, kuqubuka amavesi ngoba umoya ongcwele unjani uyakukhumbuza. So-ke sizocijana la esikoleni ukuthi asizile ukuzoshintsha inkolo yakho nani, kodwa sizocijana ukuthi iziphi izinto ezokwenza uphumelele efieldini. Ngifuna ukudlula kule ngenhloso yokunimotivate, ngoba into esemqoka asimotivateaneni, singabe abefundisi abathanda ukusebenzisa izinto eziphathekayo, singabe ngabefundisi abathwalayo, uhambe uyothwala, thwalela izinto zikaNkulunkulu ngoba nebandla lakho sikulida liye esihogweni lelo bandla. So-ke ngikusho lokho ngokuthobeka nangokunimotivate. Nani ngazi-ke mhla ka-30 sihlangene la last month, kwakusuku lwami lokuqala engangifaka ukudla emlonyeni emva kuba ngayizolo Friday ngangiqeda u-40 days. So-ke angikhulumanga ngakho ngoba uNkulunkulu ashonda ngikhulume ngakho, kodwa ngizonimotivate ukuthi yiba umfundisi ozwana nokuzila ukudla. Izinto zitholakala ekuzileni ukudla, and uma uzila ukudla yikho into uNkulunkulu angakunikezi yona. uJesu uthe kuJohn 14 ngicabanga verse 12 if I'm not mistaken, uthi uJesu ngiyahamba ngiyakubaba, okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo nengaphezulu uzoyenza. So sinikwe amandla okwenza izinto ezingaphezulu kwezinto ezenziwa uJesu ngoba siyaguqa sikhuleke sizila ukudla. Ngokukhulu ukuzithoba beku-40 days ka-5 in my life, very short span of ministry. Ngino 16 years kuphela mina ngumfundisi, ngibizwe sengimdala, but kulo 16 years sengithatha u-40 days abawu-5, and kulabo 40 days abawu-5 kunomkhulu umahluko. Abasegruphini-ke le engihlala ngithi ngenani kuyo anifuni ukungena, nilungeni njalo, angikhulumi ngayo. Bayazi bazwile ukuthi kwenzakalani, kuqale uyophela u-14 days. One of the things ebengiyicela kuNkulunkulu ngoba ngiyayaluza kakhulu, ngathi Nkosi ngicela ukuthi uma ngishumayela ogulayo asindiswe, ngishumayela nje just preaching. Number 2, mangithandaza ngenxa yokuthi abantu ngihamba kakhulu bafuna ukubeka izandla, ngangithatha 2 to 3 hours ukubeka izandla abantu i-audience isuke ikhona. Ngicela ukuthi mangithandaze ngilapha phambili ngikhulekela abagulayo basinde bonke.
Uthe usuzophela u40 days ngakupractice ngoba every day ngisekhaya ngenza inkonzo ngakhulekela abagulayo. Njengamanje angikwazi ama messages angenayo abantu bethi bayasinda basindile bebe ngishaba ne-stroke khona umuntu bese neminyaka ne-stroke besamukele ngakukhulekela i-stroke wasinda. Zitholakala lapho lezi zinto kwi-fasting bafowethu. Ngizontshena leyo nto nje. Yonke into oyifunayo kuNkulunkulu uhlukana nokudla. Ngoba ukudla sawa ensimini yase-Eden ngiyazibala ngoba sasisokhalweni lo-Adam no-Eva nje usikhathi ngenxa yokuthanda ukudla. Umfundisi akufanele akhonze ukudla ngoba uSathane uyasishaya masihambile la. Kuzovele kugula umuntu noma kufika umuntu ogula kanti uthi usho uSathane uthi ngegama likaJesu ngegama likaJesu umhlukano uphume lapho usuyagula. Kukhona lento engayi-understand ngoba yikho eBhayibhelini. Asukuma umuntu eprofeti athi uzwa kuye ngoba ephethwe ikhanda la khona into ophethwe ikhanda elukuthi usithatha kanjani isifo uphila. I don't understand ngoba noJesu azi athi uyagula ugulisa ukugula komuntu kwi-audience. So ke angidluleke lapho. Angikho lapho kakhulu ngisekuthenini noma yini oyifunayo uNkulunkulu yakunika zila ukudla hlukana nokudla. And le fasting esiyenzayo ke thina egroupini akuyona lo 626. Ukudla nje uyagcina manje uzudle ngesinye isikhathi. Kodwa kunemigomo yokuzila ukudla okufanele uyilandele. Ngake ngayithinta kancane awukhulumi kubantu uthi ngizila ukudla awuhamba ucela noma ubani. And to safeguard you awuvakashi ngoba abantu bazofuna ukukunika ukudla beku-offerisha. Awumfundisi ufikile bakunika ukudla usaba ukukunqaba. Kodwa uyazidisciplina uhlale mawunendawo yokuhlala wedwa uhambe uyohlala mayingekho ubhizi umsebenzi kaNkulunkulu iyangeneka nje kwi-fasting ufaste nje kahle sithi umkhosi ke thina ebandleni ngene nje umkhosini. So izinto ziyatholakala. So ngabe amagama ngiphakamisa mina ngiphakamisa lo engimkhonzayo ukuthi noma yini engiyicelayo uyayenza noma ngasiphi isikhathi noma kuphi. Akuyona into encane ukuthi ukhulekela abantu abagulayo la ungabazi ukuthi obani baqhamuke bethi kade nginokuthi sengisindile kade nginokuthi sengisindile ungazange uspecify ngomuntu khomisa kusebenza wena kusebenza uNkulunkulu. Let alone ngiku-WhatsApp ngiku-YouTube ekhaya kune camera ebhekene nami khulekela abantu abagulayo basinde noma uYouTube noma ikuphi. Phela nje wena ukuze usinde ngoba mina ngiyaguqa mangithandaza ngeke ngithi guqa lapho khona uphakamisa izandla. That's all you do ngoba ngesathi uguqile waphamisa uconcentrate. Kanti uma ngabe ngizokhuleka uhlezi nobuhlezi noma uwasha izitshe endlini wenza ukuthi vele awuphelele entshumayelweni noma emkhulekweni. Be disciplined uguqa uphakamisa izandla. Then lo moya kaNkulunkulu engiukhafulayo ngikhuleka awuvinjwa lutho awuvinjwa izihlahla awuvinjwa lutho ufinyelela kuwena. Ngisho abanemimoya khona abebeney'ngcaba inhlanga ngibakhulekela abaney'nhlanga bathi vele kwashisa abanye bathi kushisa umzimba wonke emva kwalokho kuphela abanye ziluma iy'nhlanga ngesathi ngikhuleka kuphela umkhuleko usedelivered umuntu. So zitholakala lezi zinto ekufasteni ukudla. Angingigxeki-ke befundisi bami abanye benu banemkhaba ayitholakali imkhaba uma uzila ukudla. Awubi nawo banesisu nje phela nazo nesami namasi sincane angilona ilamba lileli. Kodwa nje asizivuzileni ukudla abafowethu simfuna uNkulunkulu esenokutholwa umbize seseduze. Omuba ashiya indlela yakhe embi nemicabango emibi iza 55 uqala kuverse 6 lo engukhotayo. Sizomthola uNkulunkulu wena mfune uzathi lapho kuJeremiah 29 niyongifuna ningifumane. That is a promise. Ngeke umfune uNkulunkulu ungamtholi. Ngaba ufuna yena ngabe ufuna omunye. So ake sifundeni sibe ibandla singamabandla ahlukene kodwa sibe ibandla elifuna uNkulunkulu kulesi sikhathi ngoba uJesu sezobuya landa ibandla. So ke asibhaleni sikhululeke ususixhala ungasabi beke kuNkulunkulu konke. uNkulunkulu nawe ulanga obukubizile ulanga obuyakuthanda ufuna ukukusebenzisa. Asithambeke thina sivumele ukusetshenziswa uNkulunkulu. Ngicela ukuthi nginikhulekele bese ke niyaqala ke niyabhala uJesu Kristu inkosi. Baba egameni likaJesu ngiyathandaza Nkosi manje namba abantwana bakho sebezobhala kuhlolwa izivinyo zabo ukuthi basebenze kanjani eqala unyaka. Ngiyacela uNkulunkulu wami ube nomusa ubenzele umusa babhale kahle baphumelele
bazibone lapho bengazikhona, bafunde balungise kakhulu ukuba balungele ukusetshenziswa wena Moya Ongcwele, ngoba ngaphandle kaMoya Ongcwele asilutho. Ngiyacela-ke uNkulunkulu onomusa uhlale kubo ngomoya wakho ingcwele, uqalekisa yonke imimoya, amandla obumnyama, amadimoni, amadevil weshiphazi, awanasabelo kule ndlu, awanasabelo nangaphandle, ngisho ey'motweni okuhanjwa ngazo namatekisi abagibelayo. Bagcine Nkosi ubalondoloze, icebo lakho ngabo lize lifezeke. Ngibanikela kuwe manje nangalesi sikhathi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu, sesifikile-ke emaphethelweni umkhuleko wethu omfushane. I just hope anginibhori khona enikutholayo enikufundayo. Kunjalo angithi?